Unjani? Nini ngulindile nje la ngilokhu ngibulawa amakhaza ungakafiki. Kade ngisabhizi manje. Lana phela bokulalela. Yazi selokhu sathandana nawe akazazi uzokunika nje ithuba lokuthi ngikubone lapha. Phela akukho lula nawe yazi ukuthi mina ngihlala nabazali futhi khona nobhuti ekhaya ubhuti akafuni ke manje nje akukho lula ukuthi singabonana ke. Ya ngiyakuzwa lokho okushoyo mfethu. Angibhekisani nakho futhi. Kodwa mina mana-ke mina ngifuna ukuthi ungitshele into eyodwa mfethu. Ngizokwenza njani mina ukuze ngikwazi ukuthi ngikubize ekhaya uze ngokukwazi. Shuthi phela kumele uyovela ekhaya ngoba nawe yazi ekhaya ku-straight akukho easy nje ukuthi ngezwa kwena phoqa khona ukuthi uma abantu. Sithando sami, angithi uyazi ukuthi mina ngiyakuthanda. Yebo ngiyazi. Ngizozama ngakho konke okusemandleni ami ukuthi ngigcine ngiphumelele ukuthi ngivelile kini ngizofike ngikhulume nabo lapha ekhaya, okay? Yebo ngiyakuzwa, ngiyajabula futhi ngoba ngenze njalo-ke. Nawe yazi ngizokubona ntambama. Sengizothi ngihambe ngazi uzugaxele nawe kimi yabo. Ngiyakuthanda ke. Ngizokubona. Alright. Mbali. Yebo baby. Kancane mfethu sondela la eduzane. Hawu baby yini kwenzenjani? Relax. Angithi uyazi ukuthi ngiyakuthanda mina. Yes. Uyabona njengoba ngithule nje ngiyacabanga. Cabangani baby? Khona into engifuna ukuyikhuluma nawe manje angazi noma mhlawumbe uzoyizwa kangcono noma mhlawumbe izokuphatha kabuhlungu yabo. Yini leyo baby? Yabona njengoba ngithule nje ngithola isipani. Hawu baby uswele kephi? Indaba ezimnandi phela lezo. Angisithole la eduze nje kuseduze eBay yabo. Hawu. Yabona i-uncle lapha engitholele isipani lapha eBay ngiyosebenza emkhunjini. Manje ngizohamba nje 3 years wonke ngingabuyi ekhaya yabo. Hawu baby. Manje ngiyazi vele ukuthi uma ngingase kuthiwa ngiyaqhubeka ngithi ngiyakuthanda uzoqhubeka nawe uthanda abanye eceleni yabo. Manje mina angifuni khona ukuthi ngikutshele ukuthi uthando luphelile yabo. Engizama ukuthi ngikukhulule kukhona nje kukodwa. Ukuthi njengoba ngihamba vele ngiyazi uzomthola omunye umuntu yabo uzoduduza inhliziyo yakho njengoba nami ngibe ngiduduze yakho. Ngiyakukhulula nje ukuthi nje umthole yabo ngoba mina ngizohamba isikhathi eside. Hawu baby hamba ngempela. Isimo esiphoxa mfethu nami angizenzile yabo. Kubuhlungu nakimi. Ungazohamba ungishiya ngempela baby. Ah, masukhala ngizizwa ubuhlungu nami ngisole kabi. Ngikuthanda uyezwa. Thanda. Ngale kokumosha isikhathi yakhumbula into ebesikhulume ngayo ekuqaleni ngesikhathi ade ngila kuwena. Qaleni. Mhm. Oh, Ngesikhathi ade sila. Ya, ngikhulumile-ke nabo lapha ekhaya yazi bavume yonke into bathena nje Wema ngempela. Ngiyakutshela. Wema singamsonele ngisho ekhaya ke. Sengikhathele ukujola ey'khotheni angisilona igundane nawe vele ungibeke nje ngibe sobala lapha kwesakho ngoba nami seku-right lapha edladleni yabo. Anginankinga ngizokhuluma nomaye ngikhulumile nobhuti nawe yazi ubhuti ngakutraina nginaye. Kodwa nje ngizokhuluma noma. Yazi uzophuthuma etown baby. Ngicela ukuthi sibuye sibonane mhlawumbe sohlela olunye usuku. Ngizokubona mina uzongithinta ntambama ungitshela ukuthi kuhambe kanjani yazi. Okay. Ngizozama nami ukuthi ngikhulume naye. Njengoba nginibizile-ke nje bangani lana nginiphethele indaba ezimnandi. Namanga. Ngiqagele mfethu ngikhuluma ngani. Ukhuluma ngoMelusi? Ubaba manje Melusi? Hawu, awumazi Melusi wena? Angimazi. Hawu, sala kanjalo-ke. Ubaba Melusi mke? Umelusi phela indoda yami sisi le engithandana nayo yala elokishini. Le emthanda ukubhubha. Awucabange phela ithi sifuna ukuthi siveze ekhaya. Ngizwa nje. Mana- Kamnandi kanjani? Sidwodwa. Mana, wena uzongimela lokho ukuthi la umuntu Oh, siyakubongela mngani. Yazi esikhathini samanje abasekho abafana abanjalo. Mana-ke mngani, ayikho into ombongela yona. Wena sasemncane ngabe uthi ungaziwe ekhaya kubo komfana. Sasemncane uthi ungalotsholwa. Ayikho leyo nto leyo. Maybe ngeke izenzeke nje. Kwazi ba. Kuzokwenzeka-ke sisi. Mana mngane ngikutshela ayikho le nto leyo uzongibuza ngiphaya. Lutho uyakukhohlisa. Wemngani ngazi ukuthini? Asambe ngoba phela kuyacaca ukuthi unomona. Hambe nje uma wakho silungise thina sifuna ukuvela sibe bahle. Asambeni. Asambe mngani. Wena Sipho. Yebo ma. Awuze ngapha mntanami. Yebo mama ngiyeza manje. Cha sengiyijahile le ndaba ukuthi ufuna ungixoxela yona ngifuna ukuyizwa njengamanje phela mina ngumuntu kashukela. Woza phela ndodakazi yami ngifuna ukuzizwa zonke. Yebo ma. Awuhlale lapha phansi. Ungehlisa amathe kashukela. Manje mama khona umuntu engithandana naye manje befuna ukuthi evele la ekhaya ke. Ha ha ha, uyazi ukuthi wengane umuntu ungiqhatha nabantu bala ekhaya futhi nobhuti wakhe ehlaza kangaka. Lento oyikhulumayo nje ifana nephinde emuva umuthi wezangoma. Ngoba iphinde emuva ngisho abafazi abadala bafike bethi nakho kokuhle kuphinde bephinde bephindele emakhaya. Hawu mama. Ngeke ngikuvumele mina ukuthi usungathi umncane kangaka uthathe isinqumo esinzima esehlula abantu abadala usemncane kabi la ekhaya. Safuneka ukuthunywa esitolo wena. Kahle kahle na iyona le mpungusho okhuluma ngayo mfana yakwabani? Wasemanyandweni mama. Lalela-ke ngane yami sayohlala phansi-ke ngoba ngiyayibona ukuthi uyayifuna lento ngikhuluma labo khandashisa bala ekhaya ukuthi bayayivuma yini lento oyishoyo. Kodwa-ke mina sengiyavuma ngoba vele usuhlale phansi nami wangibikela awufananga nokuthi ungeqe ngaphezulu. Ngiyabonga mama. Angazi-ke mntanami ngoba ubhuti wakho kodwa ufana nenkomo besha uphondo. Ngiyakuzwa nje ukubonga kwakho mhlampe ubonga mhlampe kuhambe kube nesiphoxo phakathi angazi kodwa nje funa ukubheke lokho ungangisoli mina ngoba usungibikelile njengomzali. Yebo ngiyabonga mama. Ngithemba ukuthi kuzoba right. Awufethu wena kumele usike lo kade kuhlangana naye. Laqeda kudlala? Eh, yena indodana uSipho. Cho. Uyababa mngani yo. Hayibo. Hayi ngeke ngizomane ngimthole. Lalela-ke Nosipho mntanami, njengoba usubekile-ke udaba lakho ey'thebeni lapha kimi-ke. Angazi umnewenu ukuthi yena-ke uzobhilida abhekisephi ngani ngoba ngane yami lesi sinqumo susithathile sehlula abadala. Umuntu wesilisa ufike akhulume kahle nawe enze ngathi uyakuthanda and then mese niqhubeka nothando once wamithi ingane sekuphelile ngawe uthando ngeke luphinde lube khona lapho uma uke wathola umntwana ngoba umntwana kuyaphela lokhu kade nidameni nithandana ngakho uzobe sekwesefuna izidingo zakhe amaphampasi ubisi uzobe sebona abanye abangenayingane ubuye wena bhek usuzokhala lapho usuncela isithupha sekufuna mina nginake wena ngondle wena ngondle ingane yakho ngiphinde futhi nginake wena kukho konke nangigqokise wena ngigqokise nengane yakho qhubeka ngena mntanami. Hey. Sisi right? Yebo right. Awulethu. Uya right? Ngiyaphila mkhulu. Hey, ngibusabuya ngapha etohweni. Hey. Hey wasebenza wafika nekati leleziko lapha. Hayi. Kuyezwakala ngizozama. Ngizozama. Ngizolisusa ikati eziko. Ngesama awulethu. Awu ngiyabonga mntanami phela wena phela usuwena iso laleli khaya ngoba bakhe engekho nje babheke wena ukuthi funa singalali silambile ukhona. Hayi. Yes. Dadewethu wasokola nje. Hayi lutho bhuti. Ngi-right. Sis. Cela ungikline endlini yami. Ukwabona clean kodwa. Ngisayo-check-a bhuti. Alright, ngiyacela sis. Bheka meva mntanami. UNosipho lapho usangibikela olunye udaba lapha bengisafisa ukuthi ke silibhungisise obabili ngoba ngiye ngakuthi fahla efonini njengoba bengithi nje ufuna ukufike sithi ukuxoxa kancane. Hawu, indaba bamthathe evarsity noma ufuna imali yokufunda? Cha bheka meva. Akunjalo mntanami. Ufika nodaba lokuthi usebonile na njengoba phela eyintombazane nje. Usekukhona umuntu osembonile. Hayi. Cha, hayi mina angivumi. UNosipho usemncane kabi. Uyabona lo mfana lo Sinqobo adla ufuna ukudlala ngaye ke lo Sinqobo. Ngeke nje ngize ngimele lokho. Lo mfana umaphinde under lo. 1 2 3 uzoyibhukhela umbhedo lo mfana. Ingane yakithi izophela iphelelwe nayikusasa. Bese kuthiwa nginenhliziyo embi. Kade anginanhliziyo embi. Ngizama ukuqondisa isimo. Cha bheka Meva. Asiyikhulule ingane ngoba phela isivezile kunokuthi ingane igcine isidlebeleka sesiyithola komaThekwini sikostenga. Ngesimanga sokuthi sikuthathile-ke lokhu yakubeka etafuleni, asiyemukeleke ingane, iyoyibonela yona. Angikuboni kuwumqondo omuhle lokho Bheka Meva mntanami. Ngiyakuzwa ma kodwa angisukile lapha engikhona. Uyosho ukuthi ngasho. Suqomile wena. Ngikhuluma nawe. Awukahle ngolaka Bheka Meva. Ingane phela lena ngoba isiyibekile inkulumo phela asiyemukele mfana wami. Hayi ilungile mama le. Hawu. Sorry sisi. Usuke bakho lapha khona nabo sen. Hawu. Uyangazi? Hawu thisa yini ngiyakwazi. Naso isikhiya sakho. Manje awush uyaphi la? Ah, ngisashona ngapha esitolo yabo, khona into engisayithenga kancane nami ngithume uma-olidi ngapha phezulu yabo. Ngicabanga ukuthi yabo sasihambisana. Ah, no, yazi nakho nkinga. Ngikusela Sinqobo, yini ungijwayelayo? Mfethu, lalela msukusondela kumina. Ngakhuluma. Lalela yazi yini wena amaphinde ami. Awuhlona nengane yakithi yezwa. Ngane yakini. Ya ukahle wena mfethu awukhombisa ukukhula uma ukhuluma kanjena. Ukhombisa ukukhula mina. Lalela Sinqobo ngibuke bheka phansi. Bheka phansi man. Yazini. Lento engifuna ungisize ngayo. Yazi ke ngithole kuthiwa lengane yasekhaya usuyishiyile usubhampa namanye amacheri. Efana nami uzochama uphuze sana yezwa. Uzochama uphuze sana. Sezwana. Wangibuka nesifebe. Yazini boy, ngifuna ulale kanje, hambe ngize ngiyosithela. Ukuvuke ube uKenny G uzonyisa. Bheka. Wemngane. Hey. Hi dad. Yini manje mke? Hayi yabo wena. Hey. Kaze ungizele naziphi-ke namhlanje ntombi? Ayikho indaba yakho. Indaba yami ayikho ayimedwa. Ayibo mntanami. Ukhuluma ngani? Lalela-ke wena. Uyabona lo mngani wakho lo omthathe wambeka la kwa-left phela mina vele ayisekho yami indaba dala. Uyena-ke ukuthathela indoda. Akusekuyo wami ngedwa. Hhayi awuze sixoxe kahle kabantu. Awuze nazo-ke mngeni. Lalela-ke dala. Nawe uyangazi ukuthi iy'ndaba nje kimi ziyayizela vele. Kodwa-ke le akasizi. Okay, ngoba uthi akusekuyena wami, uqonda ukuthi unana ubenomelusi wami. Ayi ngeke kuze kwenzeke lokho. Lalela-ke dali, lalela kutsheleke mina-ke. Angithi phela mina ngiyahamba-ke indawo zonke la elokishini. Ngibabonile-ke bebambene bebe amalabi. Hayi bo ngeke. Bebebambene Ubufakazi balokho, ubufakazi balokho ba. Ukuthi kuhambe kuyobuzwa umelusi. Ube neqiniso la uzokutshela. Lalela-ke sisi. Ngeke uzimele usezeyenze leyo nto leyo. Futhi nje unana ngeke sithanda nendoda yami. Kumele usixoxe ngendlela angithanda ngayo ngeke sithandane ngentombazane khohlwa sisi. Lalela-ke sisi. Khohlwa. Hayibo. Kuthiwa indoda ithathwa kumuntu. Inkinga ukuthi uthanda mina ngedwa. Lalela phela uyangikhipha ayikho into angangenzeli yona and futhi uhlale ngitshena shame ukuthi uyangithanda and futhi mina ngedwa ngisenhlizweni yakhe. Oh, akunanga nje into engitshena yona ngeke. Oh, mina ngiyekholwa ngempela yazi into engitshena yona. Ngabe uyakhipha? Ngabe amabhanoyi uyakulobola dadi kodwa ulala nesifubeni sikanana uyamukela vele udadi ukuthi umngani wakho. Oy mana mke man umbona ngempela umngani wami? Ngiyakutshela Ngeke begqoke mngani. i-jacket emhlophe. Uwe mngani yazi bekuyena ngempela. Uwe ma indoda yami. Ayi ngeke mfethu ngeke mina ngingayikholwa le nto le dalelana nayo sisi mina. Ngizalwa neyigebengu ngeke mina ngise ngibuye intombazane ithathe indoda yami. Indoda yami. Ngisho ungafuna ukwenza okufuna ukwenza naye. Kodwa khona indoda yethu. Yazi kuba indoda yethu. Konke leyo nto leyo ngizoyilungisa. Ngizoyilungisa. Mina ngizalwa neyigebengu sisi. Ngiyazi ukuthi ngizalwa. Hawu, uyaphuma-ke manje uma ngithi ngilinde umelusi la. Hawu ngeke unjani? Angisakwazi. Ngiyaphila sigebengu sithatha amadoda abantu. Sigebengu sithatha amadoda abantu uqonda ukuthini? Hawu, ukuba ngokungaboni kuyimanje uqalaza la. Angithi ulinde indoda yami ngokuthi la. Angithi. Angilinde imoto la. Ufunani phela ukhambisana la? Angeke Linde la. Hayi bo nge mina ngumnge wakho. Manani noma cha. Bye Slim. Silima ngani manje? Ngibuza ukuthi ubani Slim. Mina kade ngihlala ngixoxa zonke iy'ndaba zami kanti ngihamba phansi kwey'nyawo ngidla ithende ngigodoyi. Awusho uqala nini nje? Ngeke uzithathe indoda yami sekuphela kanjalo yezwani. Indoda Ayigcinile yakho. sisi ngizokufundisa isifundo namhlanje sabe samadoda abantu benziwa kanjani yezwa. Indoda yakho ba. Indoda yami Melusi lo ilinde la. Kanti njengamanje ulinde bani la? Hayi bo. Ubona ukuthi angiboni ngisilima. Bucansi ngekufika kumina. Sekufikile-ke sisi. Angilinde Uthi muntu, mina bengilinde wena la. Uthola nendoda yami la. Angeke isiphamu, ngingayenzi lento ngiyacela. Ungayenzi. Ngibona indawo kwenze njani nangala unoNosipho. Hawu mngani unobani? Hawu Nosipho, khona kurong yini? Okay, ngiyabonga okay. Cabange ukuthi ngikuphathele indaba ezimnandi kanjani. No, makangitshela indaba ezimnandi awungigange hug phela ungakaze ngikubone kusekuseni. Cabanga uma uvumile ngeleya ndaba le sasikhulume ngayo ngilokuthi uvele ekhaya. Uthe anginankinga. Ayikwazi ukuyintokozo ukuzwa lawo magama namhlanje ekuseni kanje. Nazo ngosa ngenjabulo yazi nami ngisazohlala phansi-ke nabasekhaya. Sikhulume kamnandi kubona ngathi kumiswa kanjani yabo. Ngoba phela ke ngiyiyeke intombi enhle njengeyabo yabo. Melusi! Melusi! Yini ndaba mani lo ubizayo? Melusi, ngikhona emsebenzini lapho uthi khona ebheyilana emkhunjini ngoba unana kanjani lokho? Hayibo ngeke sisi unonkeloyi. Hayibo kahleni ke nini. Mina ngeke ngize ngizwe ke ntombi. Khona emsebenzini la? Melusi ubani lo? Ubani lo Melusi? Eh, wena usukutshela Eh, awukahle wena. Ubani lo? Yes, man. Eh, Melusi ubani lo? Eh, cha. Ungasho wena ngisathi umnami Man, Melusi lalela, ayingeke ke mina. Khona emsebenzini la uthi Musuke ungixabuna man. Lalela ukuthi Melusi khuluma Eh, Ubani kahleni? Eh, Hey, lalela. hey, ubani lo? Ngeke awumanca. Indoda yami ke. Yebo le. sisi uzomjwayela ngabona yami le ndoda wesisi. Nami manini ngimtshela. Yini nobabili bese ngafuni ukungilalela nifuna ukuthi nibuke abantu manje lokho Eh, ngicabanga. Melusi Melusi ukuthi ubani lona? Indoda yami ke lesi siyezwani. Indoda yami. Hey, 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 hey. Indoda yami ke le wesisi. Ngawule mhlola yami ngehlela. Ngivelelwa yindoda yeba. Awumancane sigemele. Qhamuka vele lo ubani lo eh Melusi ngicela nje usubani ke lo. Melusi. Wena Khona emsebenzini Oh, kahle kahle uyangijolela. Uyangijolela Melusi. Melusi wathi uthanda mina ngedwa. Hey wena akazobehlaza kimi wena musubahlaza kimi kanti uzwa kanjani wena? Uthethisa ngokuthi fike la shayela mina ngazobizwa inayi ke lento le. Ngazobizwa inayi ke lento lena. Lalela lana ke indoda yami ke le indoda yami nje abafana yami. Akashawe. Sonke lesikhathi ngithola busy ngijolela Melusi. Hayibo akashawe. Akashawe lo. Akashawe wena la hamba la wena. Mina la. Akashawe. Mina la. Akashawe. Hey hey wena. Kodoyi yinja kabi wena sathane. Ngizonibamba lezi ifebe lezi. Inja leyafana kodwa ngakutshela. Ngakutshela kodwa. Bengikuthemba bengiyazi ukuthi Ngakutshela kodwa andifuni ungaledwa sithethe ngamngani. Baningi abafana empilweni.